one day. Kusekuseni niharere itiya. Yo Sipho, awuthi nyenze itiya niriharere yo. Shem Samkelo bhuti wami, nami ngicela ungithelele shem. Yo, ngiyalithanda itiya. Okay Sipho, nizosara nikutherera. Manithi nithatha ikomishi rapha ekhabetheni nivele niriwise rekomishi riphuke. Ah Sipho, seniphure ikomishi rapha ekhabetheni. Yo, shem Samkelo, ayeye. Umama yokubhula ke ngenduku, yazi yokunanabula ngenduku. Eish, ende yiro ikomishi rero umama arithandayo. Nivele nithi hayi kungcono niyothenga ikomishi erisha ngoba kune-special rapha etown. Nivele nihambe niyogibela amateksi rapha erenkini. Nisahamba rapha endleleni nibize omunye ubaba. Hey mfana, kunjani? Ngiyaphilisa kahle, wena unjani rapha empilweni? Ngiyaphila, ngikubona ukhathazekile. Ya, vele nikhathazekile futhi unimoshela isikhathi. Nijahile mina. Khululeka mfana, umama wakho angeke akushaya ngale komishi oliphulile. Ah, wazi kanjani ukuthi niphure amakomishi rapha endlini? Hehe, awungibuzanga ukuthi ngingubani. Kanti wena ungubani vele? Mina ngingumprofethi uMazibuko, ngingumuntu okwazi ukubona izinkinga zabantu futhi ngikwazi ukubona izinto ezisazoyenzeka. Ah, okay mprofethi, mina igama lami u Wo Bes, igama lakho ngiyalazi, unguSamkelo. Ah, kanti lento yokuprofetha uyithathe kuphi? Mina ningakhona ukuba umprofethi. Cha mfana wami, lento uzalwa nayo. Eish, okay mprofethi, ngicela ukukuthesta kokugcina ukuthi wakwazi ukuprofitha. Khululeka Samkelo, ungangithesta. Mprofethi Mazibuko, nigcoke i-underwear enjani rapha ebhrukwini? Hehe, ugcoke i-under ebovu. Manithi ngiyabheka vele nigcoke i-underwear ebovu. Ah, mprofethi Mazibuko, kwasho ukuthi uqinisile ukuthi uyakwazi ukuprofetha vele. Yebo Samkelo, mina mawungidinga ngihlala lapha estradini sakamalume wakho uJafta endlini eyelo. Okay mprofethi Mazibuko. Hayi kungcono nisara nibuyela endlini ngoba umprofethi Mazibuko uthe ningawari umama ngeke anishaye ngale komisheni riphurile. Nibuyele endlini. Nifike endlini. Sipho, umama kabuya ngarapha emsebenzini. No, shem, akakabuyi. Manje liphi le komishi othe uyolithenga? Hayi Sipho, anisarithenganga. Uyi, uyoshaywa shem bhuti wabantu. I can't wait for the movie. Yo, ngifuna ubukela. Hayi Sipho, umama ngeke anishaye. Tshela mina ke, wena wazi ngani? Sipho, rapha endleleni nihlangane nomunye ubaba bathi ngumprofethi Mazibuko. And then Uvele waniprofitha ukuthi niphure amakomishi ningakamtsheli nokuthi niwaphurire amakomishi. He, Samkelo, uthi wena lo baba nguye okutshelile ukuthi uphula ikomishi, wena ungakamtsheli ukuthi uphula ikomishi. Ya Sipho, lo baba uyaprofitha. Ukhona ukubona nezinto lezi ezisazoyenzeka lapha empilweni. Abuya umama endlini. Ah mama, sowubuyile lapha endlini. Ya Samkelo, senibuyile. Nisele kahle mara ninoSipho. No, shem, yazini asisalanga kahle. Phela sekukhona abaphula amakomishi. Amakomishi or ikomishi? Hawu, unganiyenzi ngathi niphure amakomishi rawa amaningi. Samkelo, uphure ikomishi? Ya mama, niphure ikomishi ngama-mistake. Okay, ungawari Samkelo, ngeke nikushaye. Sonke siyawayenza ama-mistake. Ah mama, niyazibongela. Ish, kusasa kwakhona nivuke senicabanga amaplani. Sipho, senineplan. Okay, so neplan lokuphula elinye futhi ikomishi ne? Hayi man Sipho, wafuna nikutshelera amaplani or awufuni? Hawu Samkelo, sowudlaliswa ngemali na? Ngitshele le plan lakho. Nicabanga ukuthi nibe ngumprofethi. Oh, Samkelo, ende singayenza imali. Oh, Ya, mara kumele nithole izimpahla lezi zabaprofethi ezimhlophe. Nikhumbule ukuthi oh, konje uSis Maureen unazo lezi mpahla lezi ezimhlophe azigcoka esontweni. Eish, kuzomele nirinde kushaye iSaturday uSis Maureen awasha izimpahla zakhe bese nitshontsha lezi ezimhlophe rapha edradini. Ishaye iSaturday niye rapha kaSis Maureen nizitshontshe lezi mpahla ezimhlophe rapha edradini. Ya, senizitholile izimpahla lezi ezimhlophe. Manje seningaba ngumprofethi. Nizigcoke lezi mpahla ezimhlophe. Sipho, zihleli kanjani lezi mpahla? Yo, shem Samkelo, ziyakufanela. Ngathi umprofeti wamarehe. Yo, Ah, Sipho niyazibongela. Wena ke uzogcoka resheti rere rimhlophe. Wena ke uzoba isisebenzi sakamprofethi. USipho arigcoke resheti. Samkelo, mina lingihleli njani ke le shedi? Hayi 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 Sipho, riyakufanela reshet vele ngathi uyisisebenzi sakamprofethi kamarehe. Ya, yabona manje sekuyisikhathi sokuthi sihambe siyoprofitha abantu lapha ezindleleni sibasize ngezinkinga ababhekene nazo. Sivele sihambe siye endleleni sinosipho. Sivele sibone omunye usisi. Navele nahlahla amehlo. Nabheka rephepha ariphethe lapha esandleni. Nabona ukuthi iphepha lelotho. Sivele sisondere kuye. Sisi, kunjani na? Ngiyaphila ninjani? Siyaphila. Yazi kunento enkulu umprofeti afuna ukutshela yona. Eyi, Oh, nguye umprofethi lo. Ya, mntwana wami. Eish, kunento rekumele nikutshele yona. Eish, mntwana wami. Eish. hey, khuluma mprofeti. Eyi, Ey, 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 rento yanisinda lapha emgogodlo. Eish. khuluma mprofeti omkhulu. Eyi, khuluma baba. Sisi, umoya uyanitshela lapho ukuthi wena umuntu ro obheja amarotho. Oh yes, mprofeti, yes. Futhi umoya uyanitshela ukuthi iziphi izinamba lezi ezizophuma lapha kurotho. Lezi oziphethe angeke ziwine. Okay, mprofiti, iziphi ezizowina? If wafuna kuzazi lezi namba kumele ubhadare i-200. Usisi loyo avele aninikeze le 200. Okay sisi, izinamba lezi ezizophuma lapha kurotho u-15, u-7, u-22 bese no-11. Sihambe sinosipho. Yo Sipho, uyalibona reparali lethu ukuthi liyasebenza? Yo, Shemsamkelo, ngiyalibona. Sizoba mamillionaire. Ya Sipho, Sipho, nare rinye icustomer lethu. Sibone omunye usisi opregnant lapha esiswini sisondere kuye. Kunjani sisi? Waphilisa kahle lapha empilweni. Igama lami umprofethi Samkelo. Okay. Sisi, lo mprofeti lo sekalaphe more than 15,000 yabantu. Njengoba ezela kuwe, nawe uzosizakala. Eish. Sisi wami, niyabona ukuthi ungumuntu lo ozothola umntwana lapha esiswini. Eya. Bosowazi ukuthi uzothola umntwana wani? Bo doctor banitshela ukuthi nizothola umntwana lo wamfana. Ah! Baze badlala ngabo dokotela lapha empilweni. Mprofeti omkhulu baba wami, mtshele iqiniso. Ey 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 kwathi anikhulume. Kwathi anikhulume. Khuluma baba, ey, khuluma baba wami. Umoya uyanitshela sisi wami, umoya uyanitshela. Khuluma moya, ey. Sisi wami, wena uzothola umntwana lo omuhle wentombazana. Nazo-ke izindaba zaphuma. Ey, ngiyabonga baba, ngiyabonga mprofeti wami omkhulu. Ey, Ngiyabonga mprofiti, yazi angazi ukuthi ngakubonga kanjani yazi. Hayi hey wena, isiprofiti sami siyi-250. Okay mprofiti, nami vele bekithanda kuba nomntwana lo wentombazana yabona. Ngiyabonga. Sihambe sinosipho. Sisahamba lapha endleleni sihlangane nomunye ubaba ahamba kabuhlungu achuza lapha enyaweni sisondere kuye. Unjani bhuti? Ngiyakubona ukuthi awuphilisi kahle lapha empilweni. Ya kunzima kakhulu mfethu, kodwa siyenza njani? Impilo kumele ichubeke. Mara udlile lapha ekuseni. Lutho mfethu, ukudla kukho endlini namanje ngisayozama ukuthi abantwana badle. Eish, ngisacela ukuthi uthathe nayi i-200 uthenge ngayo ukudla. hayi Samkelo, uyenzani manje? Ngiyabonga mfethu. uNkulunkulu akubusise. Ungumprofeti olungile. Ahambe robhuti. Yo, mara Samkelo, umnikeleni lo bhuti imali yethu esiyisebenzele kangaka. Hayi Sipho, mina anisathandi kuloku nitshela abantu amanga, nibathathela izimali. uNkulunkulu akayifuni rento leyo. Yo, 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 Samkelo, kanunjani wena? Asichubeke ngeplan lethu. Hayi Sipho, siyozibangela amabhadi ngarento ngoba sithathela nabantu abahluphekayo imali. Kusasa kwakhona sizwe bakokota lapha endlini. Hey, phuma mprofiti wamanga, phuma. Mawaphume, mawaphume. Ah, Sipho, sisenkingeni. Yira abantu raba ebesibaprofitha. Yo, Shemsamkelo, ayeye, nguwe lobo ubaprofitha labantu. Eh, Sipho, ngoba nawe bowuyisebenzi sami, lento besiyenza soyi-2. No, Shemsamkelo, nguwe obowutshela abantu amanga. Ayi, unamanga Sipho man. Amanga wakho agcwele lapha emromeni. Sis, umama avure umnyango. Yes, sisi ngicela ukuthi ukhiphe umprofiti lo wamanga lapha ungamfihli. Sanibonani mphakathi. Ngicabanga ukuthi nifike emzini orong. Umprofeti Mazibuko akahlali la. Sisi, ubani lo wakutshela ukuthi sifuna loyo thina? Thina sifuna umprofeti Samkelo nesisebenzi sakhe la. Nivele nithathe ifoni nifonele umprofeti Mazibuko. Hello umprofeti Mazibuko. Yimi uSamkelo benifuna ukukutshela ukuthi nisenkingeni. Khululeka Samkelo, vele besengazi. Ngikhuluma so ngisendleleni ngiza ekini. Okay mprofeti, ngiyazibongela. Umama eze lapha ekamereni. Samkelo, yini lento lebo uyenza lapha endleleni? Eish. Beniprofitha mama. Samkelo ukwazi raphi kuprofitha wena? Umphakathi kurindira rapha ngaphandle this time ngeke nikuramurere. Ah Sipho, asambe siye ngaphandle benisebenza nawe. Siphumere ngaphandle sinoSipho. Kodwa udlalelani ngami mprofethi? Lezi namba unginike zona zilotho zidliwe zonke. Wena mprofethi unamanga kakhulu wena bheka ukuthi nithole umntwana womfana omumbi wena untshela ukuthi nizothela umntwana lo wentombazana omuhle. Afika umprofethi Mazibuko. Mphakathi, ngicela ukuthi nisale nicola enhlizweni zenu. Ngiyazi ibuhlungu lento enivelele. Ibuhlungu lento vele ibuhlungu. Usamkelo umfana omncane osuke wayithanda lento yokuprofitha. Ngeshwa-ke akanawo amandla okuprofitha. Bese kenza nje. So bengicela mani mphakathi ukuthi nimxolele. Wavele wanicorisera umprofethi Mazibuko nomphakathi nawo wanicorera.